Awusezukuya ofisini. Usebenzela la ekhaya. Ngiyakuthanda. Ngikuthanda Dlala. Umfana lona kusomele ngimbambe la mncane ngakhona. Sawubona sithando sami. Namhlanje gondo lelizwe lelizobuswa amanqe. Hle! Wena wahlasela umndeni wami. Ngithi wena wayiqala mfana. Wafuna umfazi wami. He? Yona. Yawenza ukuthi mina nawe siyazi ukuthi wena unawo amandla ukuthi ungenza lento. Baba! Ngiyacela. Ngamdubula. Baba! Ngiyacela. Ngamdubula. Ngamdubula. Mfowenu. Mfowenu. Ucishe wambulala. Umthethweni yini ngani nobabili? Indaba nizondana kangaka. Eh? Ma. Uthi thina siyingane zandawonye. Emva kwayo yonke into esengenzele yona wena mhlaba. Ngakunika nomsebenzi. Wona danki wakho lo ngibonga kanje. Zulu asami. Hayi ma ngindawo. Ushisa yini into eshiyo ma? Uchaza ukuthini ukuthi ngishiswa yini? Ngichaza ukuthi ma uyibiza kanjani lento la ngomfowethu? Ungasungibiza ngale nto wena. Kodwa vele ngiyezwa ukuthi wena wawujola noBhekani. Uzohlanya wena yazi. Ungazofaka ubaba kula manyalo yazi. Iqiniso lento noma kulona iqiniso. Andula ma. Hayi, angiyazi le nto. Ma! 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 Mbophe, mbophe, uzama ungibulala nje, uzama ungibulala manje. Mdedele, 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 mdedele. Hayi bo. Phuma. Ma. Ukhetha lokhu nami. Ma. Zulu. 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 Zulu, Zulu. Baba, baba. Shenge. Yini? Ngiphupha ubhekani futhi. Kulokho benoZulu. UZulu? Yebo. Ngibaleke ngawucasha kwenye inkamela. Kodwa uZulu wakhahlela isivalo. Ubephethe umese. Awunengeze ubhekani ukuthi angigwaze ngawo. UZulu ukwenzelani lokho? Kodwa phela Shenge, ninoZulu nani kade nilokhu nixabana. Oh, nawu usumphathisa kwesitha manje. Ngiyavuma ngeke ukuqinisa emfaneni. Kodwa nami iyona ndlela engikhule ngayo. Pho kungani evuna isitha? Angazi. Angazi Shenge. Kodwa uzame nawe umxeka kancane. UZulu phela iyona yodwa indodana yakho. Awuzame ukumkhombisa uthando meseke. Ngiyakuzwa nkosikazi. Manje ngizokwenzani ngalesipoke esiubhekani? Uzokwenzani makwenze njani? Kungani engipokela ngoba ngisanda kunika izindodana lo msebenzi? Kufanele ngizame konke okusemandleni ukuyixosha nemoya emibi. Okunjengani? Ngoba ngenagama. Yena uzoyiqeda yonke lento. Ongenagama isangoma? Yebo. Hawu kahle Shenge, kahle kahle kahle. Usungaze ubize isangoma ngoba nokuphupha kabi? Yebo. Hayi hayi, kahle musukudlala ngesangoma. Ongenagama babantu abamatasa. Musukudlala usuchitha isikhathi sakhe. Nkosikazi, angidlali ngaye. Ngidinga ukwazi ukuthi amathongo ami athini ngale ngawo yonke lento engiyiphuphayo. Ngathele mina. Angisazi ukulala. Ngasingavelela. Ngiyazama. Mhlawumbe bungafika ubuthongo. Baba, angitshela ukuthi ayikho into ebaluleke ukudlula umndeni emhlabeni wonke jikelele. Wangitshela ukuthi ukuyiqhenya nokuyigqaja kwendoda kulele emndenini wayo. Kodwa Mphemba khona into eyodwa ongakwazi ungitshela yona baba. Uzona zonke-ke nje baba lezi zinto akwangitshela zona, kodwa le yodwa awukwazi ukuthola isikhathi sokuthi ungitshele yona. Baba wazi ungitshele ukuthi wena walala nomfazi wesitha sakho. Ubona bonke abantu Mphembo wawungalala nabo ema ngaka amantombazane kwanongoma uze uyoshona le phezulu Lundi wavele wakhetha ukuthi ulale novakashile baba. Baba ufuna ungitshele ukuthi sonke lesi sikhathi uZulu kanti wahantule. Baba uyenza kanjani kodwa into ebuhlungu kanje mama? Kulona lonke uthando uma sekunikeze lona. Mhlaba, kwenzani lapha? Kwenzakalani? So, sami sokhuluma endlini. Awukhulume wena, kwenzakalani ngakho? Yini? Kudliwa yini? Uyaphila kodwa ma. Mhlaba, lento yakho yokuthi uyokhuluma ethuneni kababa wakho ungakhulumile nami kuqala, kwenziwa yini lokho? Sisi. Ngiyaphila ngaze ngajabula ukubona. Uzofanele esikoleni ungazubi late. Mama, sakhona nje isikhathi. Okay. Sisi. Qagela ngikuphatheleni. Ungiphatheleni. Sisi yazi. Ngiyabonga. Ngiyabonga futhi. Ufunde kahle yazi. Bye bye. Sale kahle ma. Okay. Mhlaba, uma ngabe uthi wena uyenzeleni lento kuma ubukade uchaza ukuthini? Hayi mabi, ngikade ngikhuluma ilezi zinto nje zomaskandi. Hayi khuluma khuluma ngilalela khuluma. Ubaba waye novakashile Buthelezi. Yena usuyazi ngendaba yakhe kababa wakho novakashile. Yini mfethu uthini? Mphemba, yezongimangaza into oqeda kuyenza. Ngiyaqala ukubona umuntu omuhle kanje. Oyiyona nto nina abacule niyitshela lezi zintombi zeni le. Mina-ke igama ngobhekani ngwakaNtuli. Uvakashile. Manje nje ukuthi unginikeze inamba yakho. Uvakashile okuyinto ngapha kwakho nje kuphela. Yilokho nje. Uma ngabe kade ngakhulunywa ngalokho bekade kukhulunywa ngani? Oh. Hayi ma, bebe bekade bekhuluma ngokuthi ubaba waqambela amanga ukuthi uzohamba ile eGoli. Hawu kanti akaye eGoli babuyela la eThekwini nje uyiphuzela utshwala nenqwaba yabangani bakhe. Awu, ngiyakwazi lokho. Ngakulwa ngaze ngayeka. Okunye ufanele ukukhumbula emhlaba ukuthi ubaba wakho wayewumdlali amaskandi odumile. Emhle thandeka. Okungijabulisayo nje ukuthi akashayi ujenga labantu besifazane belethe izingane la ekhaya. Hey ma, kuzomele senze isiqiniseko sokuthi igama lababa ngaso sonke isikhathi siligcina liphephile. Ma, umama qotho. Futhi bengunkosikazi oneqiniso kakhulu baba. Ngiyakuthanda mama. Oh, ngacela ukuzwa lawo mazwi qhamuka kuwena. You all right? Ngi-right ma. Kahle kahle. Usuku nosuku, umzuzu nomzuzu. Kumele ngenze isiqiniseko sokuthi ngihlala njalo ngikutshela lokho. Ngiyakuthanda. uZulu usakhalela ukwehlulwa umhlaba namanje. Ekamhlaba ingoma iyona yashisa ikhotha. Ize kunjalo uphoxekile Shenge. Asimnike isikhathi. Ah, buya ngizolo ebusuku. Ukhumbule phela Godiwe ukuthi umyeni wakho ungumaskandi. Uqophe i-album yakhe yokuqala. Uyakhumbula Shenge ukuthi asixabana kanjani? Ngakhohlwa kanjani? Ngangidlala e-studio makhothi. Ngizama ukuproduce i-hit ye-album. Uyayibona-ke into engiyisho nangu nomhlaba ngapha. Hayi bo. uZulu uthwele kanzima. Fanele simeseke. Hawu, kwakuhle. Ongenagama. Uyavuma ukuthi singabonana namhlanje. Oh, washesha bo. Yebo, ngicela ukuthi afike khona la ekhaya. La ekhaya? Yebo. Namhlanje? Yebo. Isikhathi uxosha yonke le mimoya emibi manje. Uyabona amashenge awukazi ukungiflathela ngiphakathi kwenkinga engaka. Makoti, sheshe uxhumane noZulu ubuye naye ephila. Usikazi ugcine nini ukukhuluma naye? Bakumethe. Oh, ngikizwa. Ngizozama ukumthola baba. Cha, ungakhathazeki, umakoti uyena ozomthinta. Ingabe konke kuhamba kahle? Konke kuhamba kahle. I-accountant uthi uneyinkinga ngebudget ye-album. Hawu, bengithi ukwenze konke izolo ebusuku. Awu, phela Shenge umsebenzi mningi. Ingakho ngizosebenzela ekhaya namhlanje. Hayi, kuhle. Ngoba ngidinga ukuthi ukwazi ukupromotha le album. Mina nje mangiqeda lana ngiyolungisa umsamo. Ya, ayi. Ngizokwazi ukulala manje. Ayi, ayi, oh, kunini bo. Hayi. Sengifile lamaphupha amabi. Kuhamba kahle impela, kuhamba kahle. Mashangi Studios, hello. Hello, Buhle. Oh, morning, Mrs. Buthelezi. Ngizobe ngisebenzele ekhaya namuhla, so ngicela ukuthi ukhansele wonke ama-appointment ami. Okay. Oh, enye into Buhle. Ngicela ungazise, uZulu nje mangabe efika lapho. Okay, ma'am. Okay. Sawubona baba. Incwadi yakho kambe ubaba ubeyibeke phi incwadi? Lalela la ntombazana. Dlala ngomlilo angizwa ngithini. Uzosha. Uzovutha angizwa ukuthi ngithini. Ngiyakubona ebusweni bakho uyifundile le ncwadi. Ukhona umtshelile ngayo. Cha baba mina ngazi nokuthi ukhuluma ngani. Incwadi ebike baba. Ntombazane. Uyazi ukuthi uma ngingazi ukuthi kukhona okwaziyo okuphakathi kulela bhuku. Uzokwenza idlozi elincane. Ntombazane! Ntombazane. Njengoba ungazi ukuthi ubani othatha incwadi yami lapha etavern. Njengoba ungazi ukuthi kuyingozi kangakanani izinto ezigcwele kuleya ncwadi lapha, ha? Njengoba ungazi ukuthi uma ungayibuyisi le ncwadi uzophelelwa umsebenzi futhi awuzuphelela lapho, uzofa. Uyazi ukuthi lo mdlalo usoyifaka kuwona ukuthi uyingozi kangani. Umhlaba omncane lo unonya nobungozi, ungafa nokufa. Namanje awukakazi ukuthi iphi incwadi yami. Cha, ngiyazi ukuthi incwadi yenzani. Ilapha incwadi, lapha ngaphansi kwesofa lapha e-studio, studio B, ngaphansi kwesofa unosofa nje olapha ekhoneni ilapha incwadi. Ntombazana, ubufunda ukunaka iy'ndaba zakho, yezwa? Unganaka iy'ndaba zakho uyophila isikhathi eside ukudlula lolu hlanyo olubhekile la emehlweni akho. Ngiyakutshela, ngiyakutshela. Makhosi. Ngiyazi ukuthi angikholwa ukuthi uShenge ukubizelela ukubizela ukuthi uphupha kambi. Hey. Wemogumede, lalela la. Iyona indlela le abaphansi abasixwayisa. Ngiyakwazi konke lokho. Kodwa uShenge usemdala. Lalela. Ngenza ukuthi ukhathele. Buka la. Ayinuki la ingusiwe khona. uShenge udlala ngawe. Ngiyacela ukuthi baningi abantu abadinga isikhathi sakho. Udlala kunjani? Makhosi. Thokoza mkhulu. Thokoza Khehla. Thokoza Khehla. Ngabe uhambe kahle? Hayi, ngihambe kahle Khehla. Ngihambe kahle. Ngiyamkhathaza. Angisabazi ubuthongo. Hayi, bangitshelile abantu abaphansi, bangitshelile abadala. Ingakho ngidla. Hey, uyabona Shenge. Njengoba thi ungibizile ufikize lapha bese ngithi ngiyahamba. Ayikhona manje yaphika lo muntu engihamba naye. Papa Shenge, kepha-ke kuzodingeka ukuthi uMagumede abe khona naye. Biza impela Shenge. Thokoza mkhulu. Awu. Thokoza mkhulu. Thokoza. Thokoza. Sithando sami, angazi kwenzakaleni kodwa kumele yazi ukuthi ngihlezi ngila. No. Ungayisho into engasuka enhliziyweni yakho. Hawu kodwa Zulu, into engiyishoyo kuyiyona. Kahle kahle, Zulu balokuqumbela mani. Cha phela ngoba kuyacaca ukuthi lo muntu okulimaze kanje umuntu omkhathalele ngempela. Ushiswa yini lokho? Ngoba izolo ebusuku lokhu kukhala ngomuntu wesifazane oqambela amanga. Yona kuphela nje into ephuma emlomeni wakho leyo. Izolo ebusuku bengidakiwe. Ngisayikhumbula yonke into kade ngiyikhuluma. Hey, kodwa noma kunjalo kuyacaca ukuthi lo muntu okulimaze kanje umuntu omkhathalele kakhulu Zulu. Shenge. Noma kuthiwa angazi kangakanani usikwenzelani ngawo kodwa into engizokutshela yona ukuthi lo muntu okwenza kanje cela uhambe uyomqonda. Khiphe yonke into la esifubeni sakho. Kodwa baba, angimina uphupha baba uBhekani. Anginawo amaphupha amabi mina. Ngizange ngimenzele ukuthi uBhekani. Anginayo inkinga noBhekani mina. Ngiyaphi laphayana? Magumede. Yakhona. Asambe. Mana ke mana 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 ke. Lungile baba, ngiyoshuqula. Theni. Njalo. Qala wena ngifuna ukungena. Thokoza mkhulu. Hayi, siyabonga. Hayi khona. Manje ngisenikhona. Sesingaqala manje. Thokoza mkhulu. Hayi khona. Angicela banguna amazimela abamfeke ehlane noShenge ongqekelele. Thokoza mkhulu. Ukuba besise njengoba sengingaphakathi kwalana ukuba ngikwazi ukuthi sikhanyise lento. Cela nikhulume nami. Nisize nangu umntwana wenu. uShenge. Nangu ngicela nimfukamele, nimkhusele, nichithe bonke lamandla obumnyama lelifu elimkhungethe njengoba kuyimanje akasatholi ngisho ubuthongo. Hayi, siyavuma mkhulu, siyavuma. Oh, thokoza mkhulu. Hey. Wesakalali. Khuluma mntu omdala ngilalele. Hayibo. Hayi, Shenge. Yebo mkhulu. Abantu abadala bathi lapha kunamoya omubi okulandelayo. Hawu, bongeyona imimoya mkhulu. Kungani kuba namaphupho amabi kanje? Hayi, thokoza mkhulu. Akumeka, athi kusekuningi. Thokoza mkhulu. Hayi khona, hayi khona. Thokoza bakhala abantu abadala lapha Shenge. Thokoza mkhulu. Bathi kunempisi embethe isikhumba semvu la ngaphansi kwegceke likaShenge. Thokoza mkhulu. Abanemeneza amathongo. Thokoza mkhulu. Thokoza mkhulu. Thokoza mkhulu. Thokoza mkhulu. Yebo mkhulu. Thokoza. Thokoza mkhulu. Shenge. Ukuthi angithi azangasathelwe ngenyongo. Usho ukuthi yasingenisa ngemagcekeni ngokuphelele. Thokoza mkhulu. Azange simthele ngenyongo ngoba wagcekezwa. Kwasekumoshakala iy'nhlelo esasinazo emshadweni mkhulu. Thokoza, thokoza makhosi. Hayi. Hayi Shenge. Thokoza. Phuthumani. Thokoza mkhulu. Ungachithi isikhathi. Thokoza mkhulu. Fake ngaphakathi kwekhaya. Thokoza. Ubona lamaphupha amabi afikayo. Afika nalesi sivakashi esilangaphathi kwamagceke. Thokoza mkhulu. Thokoza. Thokoza. Yeah, thokoza mkhulu. Thokoza. Thokoza mkhulu. Unamanga mngani, thana uyadlala. Ngiyakutshela. Manje wenze njani? Intombazane? Hayibo ngihlangana naye ngimtshelile nje ukuthi aphume esambe. Mngani, yazi indlela engibona ngayo wena ngekudala uzobe usunomnakwenu. Hayi futhi angakwenza nje loyo ngoba vele akasile. Ngathi kuzofanele ungivumele ngijoyine ke nami ngibe umnakwe. Ah, sifuna ukubulalisa. Mngani, hayi izinkinga lezi. Ngizokubona mngani, ngizokubona mngani. Lalela, nalento yenza ngalolu suku ngiyaxolisa. Yeah. Ngiyakuzwa kodwa phela akusho ukuthi unganginaka ngoba ubaba wakhe ngakhetha ngoma yakho. Awudoti indaba le album. Sinandaba na. Uyazi lokho wahamba nawe wahlala naloya mngane wakho. Akusushintshile yini? Kwenzakalani? Ngikahle. Phungashe. Oh. Azi ngiyaqala ukubizwa wena kanjalo. Kade ngicabanga nje lana fanele yini baze bangithele ngenyongo la ekhaya? Isiko lethu lelo. Ukuthi kufanele angizona ngumfazi wami. Manje kuzofanele ukuthelwe ngenyongo yakoShenge. Lo ngibusa umbhedo. Hey wena mfana. Hey wena. Udlala bakhe umisa. Miss. Hey wena mfana. Ufunani? Ufuna mfana? Ngifuna ukuthi uhlukane nomhlaba phansi. Umhlaba. Hawu ngitsheleke. Ngizokutshela okugcina ngoba ngizokugxoba. Ngifuna uhlukane nomhlaba phansi. Awungichazele uzokwenzani? Ufuna ukubona ukuthi ngizokwenzani? Ngizokunyathela. Awungingabi. Songela ngihlobulungela abantu abadala. Zulu. Qonda ukwazela. Ene? Njengoba ngisho mfethu. Thi ugwazi omhlaba, and umhlaba kaze ngijibane naye namhlanje. Hamba ubize ambulance. Yebo. Khuluma mntazeka, khuluma, khuluma ngilalela. Hayi. Shenge. Bakhuluma abantu abadala. Makhosi. Abathokozile neze. Abavumi ukuthi lo nkosikazi athelwe ngenyongo. Cha. Basha phansi. Thokoza. Hey. Shenge. Kunengquzuku ngenkinga engaka. Iyona ndlela abasixwayisa ngayo le. Ngilalela makhosi. Hayi. Shenge. Ngeke ngikwazi le ndaba ukuthi ngivele ngiyixoxe nje sihlangana leni. Isidinga siyixoxe sobabili ngasese. Yakuzwa. Khuluma nami umntwana wenu wangizwela. Sala. Khuluma sikakhuluma, khuluma hlala. Khuluma mntwana abadala ngizwela. Ya. Uzodinga ke ngiphakame nami Shenge ngiyoxoxa nabantu labo abangiphethe. Abaphethe ungenakha. Ngikwazi ukuthi ngibuye nazo zonke lezi impendulo odingayo. Eh, thokoza. Hayi khona. Hayi. Hayi bathatha. Thokoza. Fanele ukuze entombeni lapha kimi. Hayi. Lesithini kofuna. Son of the soil. Lodana, ezakho lezi zinto. Akuzona ezami izinto zababa lezi. Mhlaba. Ndodana bekuyisifiso sikayihlo ukuthi lezi zinto ngizinike wena. Baba Mseleku, angisayidingi manje mina lezi zinto. Mhlaba, ubaba wakho befuna uthathe lezi zinto. Bekuyisifiso sakhe ndodana. Uyazi ukuthi mama ngabe sizophikisana nezifiso zikababa wakho ndodana. Lento leyo yosibizela amasho. Amabhadi. Baba Mseleku, ngenkuluko nje inhlonipho nokuyithoba. Uyabona ke njengamanje usuzwakala njengayo baba. Uchaza uthini ndodana? Ngikhuluma ngazo zonke lezi imfihlo belungifihlela zona. Imfihlo iphumile mhlaba. Imfihlo iphumile ndodana. Imfihlo ndodana zizosilethela igazi, kuyogobhoza igazi mhlaba. Uyazi zizosilethela izimpi, impi isendleleni mhlaba. Kuzofiwa mhlaba. Baba Mseleku, Baba Mseleku. Uzulu ngabe ngempela ubhuti wami. Ungani ungaze ungitshele yonke lento lena? Le ntombazane ikutshelile. Ukhuluma ngayiphi intombazane manje? Uthathaphi le ndaba? Baba Mseleku, akubalulekile ukuthi ngithathaphi. Into ebalulekile ukuthi wena ugonyuluke lonke iqiniso. Uma kungenjalo la kumina uzofana nento efile. Mhlaba, mhlaba. Ubaba yena kodwa beyazi yonke lento. Ndodana, yehlisa umoya. Yehlisa umoya mhlaba. Aze ngibone uvakashile. Vakashile? Hayi, umbone nini? Izolo. Usanda ukuthola ingane yomfana. Hayi bo. Mafutha mfene, uchaza ukuthi eh. Hey. Hey. Ha. Ubaba yena nowakusho lokho. Besingekho isidingo. Ukusho ukuthi kusangenzeka ukuthi kanti ayiyona iqiniso yonke lento. Son of the soil. Ugodide bengimazi njengoba ngizazi mina. Ubengeke nje akhathazwe yinto ekumengeyona iqiniso. Cha. Hayi ngiyakuzwa. Wamtshela uma kodwa ngayo yonke lento. Unyoko bemthando yihlo. Hayi. Iyahlekisa ukuthi iyona ndlela bemtshengisa ngayo le ukuthi uyamthanda. Mhlaba. Son of the soil. Uzulu mfowenu ndodana. Le nto le yokuthi nizoloku nixekezisana kuliwa ndodana. Kuyomela iphele Mseleku. uZulu akayena umfowethu. uZulu akayena umfowethu. Sekumele ngiyeke manje ukukhuluma ngalento lena. Yena uZulu akanaso isizathu sokuthi lokho anakhuluma ngalento ngoba yekho into azoyithola ngayo. Isilele kuwena ke manje. Ngiyangithembisa ngithi. Ndodana, imfihlo kumina yohlala imfihlo. Hayi ngiyakuzwa. Ukusho ukuthi ayisekho ke imfihlo manje. Hayi. Ayisekho. Yini kodwa ngalezi zehlakalo eningi kangaka? Ngabe sesifulathelwe idlozi? Ngabe mhlawumbe ukuthi abawamukeli umshado kaZulu noHlengiwe? Ngiyacabanga ukuthi uqondana kwezinto nje Shenge. Akusho ukuthi khona into ekhona. Ayikho into eqondene la. Zulu. Unjani umngani wakho? Usenhlungwini enzima kakhulu. Baba. Ndoda. Singakwazi ukuthi sikhulume kusithekeni. Ngabe kunenkinga? Hayi, khuleka ungakhuluma phambi kwama wakho. Kunento ekufanele uyazi baba. Zulu, ube nosuku olude, awuboni kufanele uphumule mfana. Cha cha. Umyeka akhulume ngaphambi kokuba nyamalale. Lembungulu yakantuli iyona elimaza umngani wami. Uma kukuthi iyaqhubeka nokuba ingxenye yaseMashenge. Yahamba. Ukhuluma ngani manje ndodana? Awukwazi ukushiya phansi amashenge ifa lakho. Uyindodana yami. Ngiyazi ukuthi singamjezisa kanjani umfana kaNtuli. Wena sokwenza isihlabane sikaMasikandi. Khuleka mfana wami. Macele. Ungabeka la msila. Mina yami ingane yenza umsebenzi okuwona wona. Awu, futhi nje uyamondla uma wakhe. Awu Macele. Yingane ingashiyeli kwenye indoda ikutotose ikunike yonke into oyifunayo. Eyodwa izonganela. Angithi kuzoba yimbi leyo ndoda eyodwa. Nyembezi. Wenyembezi. Sengathi awuzele mina la ekhaya. Hayi Macele. Umfana ngabe ukhona? Uhlanganisele nomhlaba. Oh hayi ukuthi sekunesikhathi engamboni kanti nocingo lakhe livaliwe impela. Macele, Macele. Nyembezi ngathini ku? Macele, ma Macele. Ngayacaca lento ukuthi indaba yami nawe yebhizinisi ayihlangene nengane zami. Ehlisa umoya Macele. Ngihlisa umoya kanjani? Iphephile ingane yami la ikhona? Iphephile Macele. Umhlaba wathola abantu abakuhlasela weza kimi wacela usizo. Ngase ngiyamsiza ke mina. Usho usizo lolu ngicabangayo? Magumede. Emhlonishwa. No no no, kusekhaya akho mhlonishwa la. Kanjani mangithi me? No no no, ku right. Hawu, hlala phansi. Kwakuhle ukukubona. Ngibonge kakhulu Shenge ethube ngiphe lona ukuthi ngikwazi ukukubona sihlangane sithi ukukhuluma. Samashenge sijabule kakhulu njengoba umfana ke esezokhipha le album yakhe yaqeda ukuyiqopha ibhokolo. Hawu, ngiyezwa kuthiwa undodana kaBusobengwe lo. Indodana yami uZulu, ibhokolo likaMfecane. Hawu, isimanga ngoba umculo kaBusobengwe kusukela emncane ngiyawulandela. Nginawo wonke amakhasethi akhe, onke ama CD akhe, ngiwuthanda kabi umculo wakhe. Awu, kwakuhleke. Usho ukuthi kube umbono omuhle ukuthi ngifike nocece lakhe umfana. Awuthi ngo. Uyawulalela. Awu. Awu. Ukhamba lufuza imbiza. Hayi kunjalo impela. Cha, thina Mnguni lapha eZululand sesivundulule inqwaba yabaculi. Sabaqopha, sabakhangisa ukuze bathuthukise amaciko abo. Nginethemba lokuthi undodana naye uzokwazi ukuhlomula einhlelweni zethu zalapha eZululand. Awusibonge kakhulu Sondeya, siyabonga Shenge. Sibonge nje nokuthi ukwazi ukuseseka lokusixhasa ngaso sonke isikhathi, siyabonga kakhulu. Oh, sungaze uhamba ungaliphuzile itiye Mnguni. Awu, ngajabulela itiye. Hawu. This will be Yabona-ke manje, kuzomele mina nawe sihlalele ubaba. Kuzoba kuyena-ke ukuthi ukhetha bani. Kulungileke. Kuzomele siwuqale umqhudelwano ushoyo, yeso. Kodwa kona kodwa-ke ngifuna ungenzele kona. Manguhlula. Kuzomele uhlukane noHlengiwe. Ubani wahlasela umndeni wami? Ngithi ubani wahlasela? Sumula! Mhlaba, unini ngikufuna? Buhle, anginaso isikhathi sokukhuluma. Ngicela ukuthi ungilalele. Buhle, mina ngiyahamba la. Ngiyayishiya le nto, ngeke ngisasebenza. Ngiyakwazi, ngiyakwazi ukuhamba njengamanje. Kunento ebalulekile kumele ngikutshele. Buhle, angisakuthandi, angikuthandi Buhle. Yini inkinga yakho kanti? Yazi khona izinto ezibaluleke kanjani la mnyango kumele ngabe ngiyozenza. Baningi abafana la mnyango. Hambe kubafaneni abakuthandayo ngoba mina nginalo uthando lwakho. Uyashawa umoya kephi? Akumele ngisikhathi nami unkosikazi wakho Zulu. Ngisafuna ukuthi ngiphume kancane hambe ngiyoshawa umoya. Cha, angifuni. Yazi, ngifuna ukungicabanga ngengoma ze-album yami kahle. Hawu. Zulu ya eh. Ngeke ngikwazi ukuthi uvele uhambe. Yazi inkinga yakho wena. Yazi inkinga yakho. Ukuthi nokuba ngisithutha ngale ndlela yokuthi ngihamba ngiyohlasela naloyo mfana. Tshele ngathi akukho okwenzakala phakathi kwami naye. Indaba ungangithembi. Ngempela ngempela umkhathele lo mfana. He? Hlwana. Zulu. Hlwana mphathi. Zulu. Shenge ngiyacela, ngiyacela. Ehlisa umoya siphele nje. Hey wena khathele le ndlela mina ngihlale lo mfana. Ngiyacela Shenge. Ngiyacela ehlisa umoya, ehlisa umoya. Buka manje ngiyacela. Ngeke ngihlale le ndlela. Ngeke ngihlale le ndlela. Le ndawo ayikho into ongayazi ngane. Buka manje uyahamba uyemzini umfana esimjwayele. Mfana esimjwayele. Simjwayele. La mfana uyisitha la mina nje usimjwayele. Bona.